Awaphela ama-comrade ethu kusiyami comrades, hawu silahlekela njengoba nibona nje ngikhona iyasha ikhumbi akukho kana akukho lutho, ayikho into esingayenza. Konakele nje ayasha ama-comrades phakathi. Kubi comrades, konakele kubi njengoba nibona nje kubi. Yasha nangu nje okugcina ngabe udriver lo, ngiyabona nje udriver ngabe udriver lo, ngathi udriver oba kusesteringini nangu nje uyasho uyaphela manje nayo. It's getting finished. Ziyadabukisa izindaba ezingenela iqembu lomkhonto wesizwe njengoba sekuvela ukuthi kukhona amalunga aleli qembu amahlanu asebhubhe engozini yemoto njengoba ubona lapho esithombeni sakho obekade ke khona endaweni yesigameko eshutha futhi ke chaza ukuthi ke kwenzakaleni. Kutholakala ukuthi ke le moto ke okanye leli tekisi belikade lilayishe amalunga eqembu lomkhonto wesizwe beyendaweni ke thizeni ngomsebenzi khona ke endaweni yasenkandla eMtshezi okuyilapho khona kube ke sekuvela ke yona ke lengozi lapho khona imoto esivesane ke yaginqika yathi mayiginqika kwase kuvutha ke umlilo kwesimanga. Abanye ke bangakwazi ukuphuma ke kule moto ngebhadu ke bahlanu abantu abangakwazanga ukuphuma le moto ngeshwa bonke bedlula ke emhlabeni. Ngaso ke lesimo esinento esigazo sibonayo la esithombeni sakho. Mina nje ngibabaza ke isibindi sakhe nje nawo lo oshuthayo ke kule ndawo yesigameko nochazayo ukuthi ke njengoba emile ume ngoba ke bengenalo icebo, ayikho into abangayenza. Abantu bayavutha, abantu bayanqonqa phambi kwabo bebhekile kusho ukuthi ke bakhale baze ke baphunyelwa imiphefumulo, bakhale baze ke baba umlotha. Ingekho into abangayenza, ingekho ivalitakani, ingekho into ke efana ke nesicishamlilo. Mina nje njengomuntu kodwa bekuyona indawo yasenkandla angikaze nangelilodwa usuku ngasibona isicishamlilo kule yandawo. Nganza kwethu sibhlunga kakhulu indaba, sibhlunga kakhulu isimo esehlela iqembu lomkhonto wesizwe sithi nje dudu. Awaphela ama-comrade ethu kusiyami comrades, hawu silahlekela njengoba nibona nje ngikhona iyasha ikhumbi akukho kana akukho lutho, ayikho into esingayenza. Konakele nje ayasha ama-comrades phakathi. Kubi comrades, konakele kubi njengoba nibona nje kubi. Yasha nangu nje okugcina ngabe udriver lo, ngiyabona nje udriver ngabe udriver lo, ngathi udriver oba kusesteringini nangu nje uyasho uyaphela manje nayo. It's getting finished.